Hayi womkhaya mina ngeke ngikuphendule ngishona iqiniso. Ngeke ngikuphendule indaba yokukhumbuza indaba kaJogo ngoba uJogo ikusasa lakhe beliqhamile. Ngitshela nje iqiniso mina emkhaya. Futhi ngamtshela uyosho uma ebona lo mlayezo. Ingqondo yakhe ayisebenzi uJogo. Ubeza kahle exakwele umsamo njengoba uxake wonke umuntu. Kodwa uthe soka lapho yena wagijima uyoba ikhwapha lalomfana wakithi ofuna abasakazi abaculi osomabhizinisi bonke babe role on yakhe. Yabona indaba kaJogo into engisayikhuluma mina. Ngiyabona kubalulekile uma umculi ukuthi uyicabangele ukuthi nawe usendimeni. Hayi ngoba unomona cha. Kuyenzeka umculi uma ngabe ezuze ungaphezu kwamandla bembongela abantu kodwa umbongele njengokuthi nawe umdlalo usegroundini. Awuyili ukukhothama labantu abafana bakwaMilimesi. That one is very important. Manje ke lana yena uqoqa bonke abaculi abafice benomqondo owiki. Nomfana wakithi besebenza icabucabu zakhe. Yini nje ehlula ukuthi lo mfana wakithi uNjogo akwazi ukuthi ahambe kuyileni enjengeyomzukulu oduma kahle kanye nalomfana lona unto encane. Abafanele abasengibafunde kahle ukuthi hayi ngoba benomona kodwa bayawahlonipha ama-brand abo nonkosi yamagcokama. Ukubongela omunye umuntu ugqijima uyoba isicabucabu sakhe lapha ugodla ingalo noma uwepukile uyomthandaza lamasimba eziwe lomfana wakithi uNjogo. That is dirty rubbish. Yikho ekhiphe isishiphi se-album nje. Into engala lo muntu uyokagcina ngoqoma njengoba namanje usaqumile. Asimazi ukuthi emveni kokuqoma washo emveni kwalapho washo lapha. Yini nayo le ngqondo yakhe. Ngamtshela mina ngizomtshela. Njogo into enzayo khohlwa. Mawuse irole oliyala umfana wakithi khohlwa ngeke uzuye ndawo. Ngeke uzuye ndawo. Fanele uzazi ukuthi ubani. Uma umculi uhloniphe abantu kodwa musu ube isicabucabu ube incethe yomunye umuntu mawulambile khuluma ndoda sikuhlangizele indishi hayi uyoba irole onomunye umfana. Umfana kuphila naye umzukulu ubuthi uyihlonipha kanjani. Uyazi when to talk and when not to talk. Uyazi when to submit and when not to submit. Abafuna abayihloniphayo lapho. Abayaziyo impilo yabo abaziyo ukuthi bahloseni. uNjogo nje isiphukuphuku somfana ebengisathemba nami ngalekelela la ngilekelela khona kodwa I'm disappointed, completely disappointed. Ingqondo yalo bala kayisebenzisi nje uphuka nje vele wayizekela ubuxoki manje ke yini lento leyo useyovuka ngayo imali yakwa Retention Fund ayikho lento.